Linda Sibiya, Mr Magic, it is not over until God says it's over. La ku TikTok, ma TikTokers nginiphathele uthando. Uthando. Abantu out there bayakuthanda, bathini ngawe? Ngabe bayakuthanda noma bacasukele, bayalwa abantu? Bayangithanda futhi nemeantime bangicasukele, kodwa ngiya-understand nanokuthi kumele be-understand ukuthi nami kufanele ngisho into engingayithandi. So kumele bekwazi ukuthi kufanele ngikhulume into engingayithandi, kodwa mina guys ngiyanithanda phela ukuthi nje kumele ngoba asi-act, abanye abantu kumele bekwazi ukuthi Yeah, abantu babuza ukuthi ngiya-acta mhlawumbe, nibhalela i-script, yonke loo nto. Asi-act, asenze lutho, sokuyithina nje. Abanye abantu aba-understand lokho. Manje asikwazi-ke ukufake senze izinto ekungesizona. Kodwa uyamthanda umyeni wakho? Kodwa hhayi, ngiyamthanda umyeni wami, ongidlisa ipende. Guys, akazi akusho kumina what this, oh my gosh, like, oh.